Siyanibingelela emakhaya kuphi nakuphi lapho nikhona. Sinibingelela sivela kwinhlangano iThuleni Organization. Okuyinhlangano-ke engenza inzuzo ekhona ngapha KwaZulu-Natal. Inhlangano yethu-ke igama layo ithi Thuleleni. Uma ithi Thuleleni isho ukuthi umuntu akangafeli ngaphakathi akakhulume ukuze mhlawumbe akwazi ukuthola usizo, ngoba uma uthula ugcina lento ikwenzela ukuthi ufe ngaphakathi umdlangedwa uwedwa ongenamuntu ozokwazi ukulekelela. So-ke abantu sesiba-encourage ukuthi abeze ney'nkinga zabo, mhlawumbe masinamandla uma ulifisa usizo nokuthi usizakale woza kuthina sizokwazi ukuthi sikulekelele sikusize. So namhlanje into esizokhuluma ngayo la isimo se-GBV nesimo se-abusive ey'ndaweni zasemakhaya, ngoba into enake kahle kakhulu neyegqame kakhulu ey'ndaweni zasesilungwini nasemadolobheni. But uma ngabe kusemakhaya izinto ezinganakeki lezi, but kade i-impact yazo uma ngabe sezivela sizenza umonakalo esesiwubona thina ukuthi sibe namagama esesingawaphimisela kanti asiyazi i-background ukuthi yayithini. Sinosisi la obengithinta oseGoli, umuntu olandela iThuleleni, ebika naye ngodaba ababhekene nalo ekhaya efisa sibalekelele, but udaba labo lwangithinta sesihlele ukuthi hayi sisi wami ngoba useGoli mhlawumbe kuyofuna uhlelo ukuthi uyehle uze ngapha eThekwini sesizokwazi ukuthi sikubone sike siluze udaba lwakho, nalabo bacela usizo sikwazi nabo ukuthi sibabone sibone ukuthi singangena kanjani. Uzochaza kusize just ukusinika nje le brief summary ukuze bese siba ne-topic official. Sawubona sisi. Yebo sawubona. Ngiyaphila mawunjani? Ngiyaphila. Ngiyaphila. Ubani igama? Igama lami nguSenzi, isibongo uZondi. Yebo. Ey'ntabeni zaseMsinga, ngokuhlala ngokusebenza ngiseGoli. Yebo. Yebo. So ngiye ngakulandela kakhulu kwithuleleni, ngilo ngilandela la ngibona khona usiza abantu, especially la usiza khona ubhuti lo owayelimele kakhulu ebusweni. So ngaloko ngikufollowa kakhulu, ngikufollowa ngase ngicine ngicabanga lento ngoba nami benginenkinga yengane yasekhaya eyaba nenkinga ke phambilini ekuqaleni nje kwakhe emncane ukuhlukumezeka. Manje mangibona manje mayekhula usenenkinga yokuthi uyahlupha, kodwa ekuhlupheni kwakhe uma umcabanga ekuhlupheni kwakhe ukuthi akekho umuntu odalwa enje ekhanda, like uyabona ukuthi ukuhlukumezeka akakuhlukumezeke from emncane wakhula nakho. Uye waba nenkinga ke uma kushona umama edutshulwa, udutshulwe phambi kwakhe kwaze kwaba uyakhala umama, kwaze kwaba uyashona uyaphela. Abantu ababemlimaza kwakwabantu ngizothini bakithi ngoba bakwabo kama bomndeni bakwabo mpela kama balama yena, futhi ukhona umdala kunaye kulabo malume khona abamlamayo bangemuva badubula umama, ibona bafika bazomdubula umama phambi kwengane, phambi kwayo ingane. wayesemngakana nomntwana? Wayena 3 ngoba kwakuJanuary kwakumele ukuthi enze 4 years ngoMarch, ngaleso sikhathi wayena 3 years. Yeah. So mayedutshulwa kanjalo edutshula phambi kwakhe, uyena futhi wayekwazi nokuyixoxa indaba noma thina sifika kade singekho thina sivakashe ekhaya. Masifika sibuye ekhaya komama esixoxela, wayexoxa as it is ukuthi usibanibani nosibani nosibani bafike bazodubula umama, bamdubula baqeda bamphihliza ikhanda laze laphela. Wayixoxa nje yonke into ukuthi kwenzakaleni. Yena ngesikhathi emile lapha ekhala kwafika enye ingane yomfana ebihlala ekhaya, yamthatha yomfihla one of yama-cottages ekhaya ukumsave ukuthi labantu mabeqeda lapha bangaze bamlimaze. So ngokuthi nathi sasibancane ngaleso sikhathi asikaze sakucabanga ukuthi mhlawumbe singamfunela i-counselling mhlawumbe emekhulu izomhlupha lento. So makuhamba isikhathi, one of yabo malume kwakhona umraphile futhi, mayemrapha lo malume. Yes, mayemrapha maybe wayenabo 6 years to 7 years. Mangifika ngibuye eThekwini ngithola ekhaya ngilandwa omunye umalume wase next door nomunye ubaba nje umdala nje, ubaba nje osenza ematekisini, uyangitshela ukuthi hayi ingane kanje iresho usibanibani, esho futhi umalume wakwabo kamama. So wayekhona kubulawa udadewabo? Yebo wayekhona futhi kubulawa udadewabo, usephindwe wabe wazodwa useyarapha lengane. So ingane ngathi iye yahamba yaya kugogo, ugogo wayesekhaya elinye lomndeni, yayombikela ukuthi umalume kanje ugogo wathi akathule.
so shuthi wagcina esenalento yokuthi noma ngenzakala buphi ubuhlungu kimi ngikwazi ukubureport ngoba vele ugogo wami uthi ngithule. So uthe makhamba isikhathi ingidla lento lena ngoba bengingaseyona ke ingane ngaleyo ndlela ngaleso sikhathi mhlawumbe ngase nginabo 19 iyangidla kodwa lento yokuthi umalume ngiyamzonda ukuthi waya angakwazi ukubulala umama simoshela impilo yethu aphinde futhi azorape ingane yasekhaya and maye umrape ngaleso sikhathi uyagula yena shuthi wayenale nkolelo yokuthi lento yokuthi uma ulale nengane upositive uba right ngoba manje wayezazi ukuthi akekho right yena ngaleso sikhathi. Thina sesikhula nje siyazi ukuthi ingane yasekhaya iyagula ndiyona yazi ikhula nento engayazi emzimbeni wayo. Kwaya kwakhona umunye ubaba wase next door khona ngasekhaya wagcina ethatha advantage ukuthi ekhaya bekuhlushe kwakhe kakhulu ugogo wethu bephuza kakhulu utshwala engathengi ukudla instead bekhokha ikweletu zotshwala. Hlala nganakudla okuwukuthi nami ngaze ngadropa out esikoleni ngagcina sengisebenza ngoba ngibona ukuthi vele alukho usizo olukhona la ekhaya akekho umuntu ongasesayidini lethu like ukuthi ingane zasibanibani uma wazi ushone sibonile ziyahlupheka. So mabesele la bekhaya ehamba umntana sekhaya aye esikoleni shuthi maye esikoleni ingalesikhathi ebizwa lo baba emrape emuphi imali esikoleni emrape amuphi imali esikoleni angithi akasayixoxi ngoba uyixoxile leyo yokuqala kwathiwa akathuli shuthi vele ayixoxi into enjalo usenaleyo nto leyo. So kushuthi ke kwakhona abantu ababonayo kushuthi maye ngabe ngena lapha batshela yena ugogo wethu instead of abesesayidini lakhe akangaba sesayidini lakhe wamthathela ingane zomalume nezingane ezinza kamakhelwane enye kamzala wethu wathi azimshaye wavala eminyango. Ilapho kabamshaya khona bacisha bamkhipha umphefumulo ilanga lela bamshaya ngalo bamshaya bamkhipha umphefumulo okuwukuthi kwasiza ingane kamalume wethu yentombazane ihlale ekhaya konina kodwa kuhlukanisa ucingo nasekhaya. Uma edlala iredio uyezwa makuthula iredio ukuthi hayi man kunomuntu okhalayo la ngenzansi kuphinde kuqala ingoma iphela ezwe ukuthi kunomuntu okhalayo azagcine ethi hayi man ngeke usibanibani lokhalayo uma yehla ezekhaya semini uma yehla ezekhaya uyafika ingane ayisakwazi ngisho ukukhala saphuma ngishizwe ugogo wethu umemnyango uvala umnyango uthi mshayeni methu uyayithola ingane ibovu emzimbeni akukho la ingalimele khona wangena waphusha umnyango washayisa yena ukhulu wamshayisa washona lezi ingane wafika wazikhomba wathi phuma la wathatha yona lengane wahamba nayo wayakha konina ayihamba nayo ke wazama ukuthi uyihlenga akangamisa eclinic wamhlenga nje endlini emgcobisa izinto wabuya ukhulu wazomthatha ngenkani wamthatha wayohlala naye ngoba kulezo nsuku kwakuzofika ama-social worker ngasekhaya makuzofika ama-social worker ngasekhaya yena ugogo wethu bengafuni ukuhlukana nale ngane ngoba ene-mentality yokuthi le ngane efanele ngabe ihola imali yey'ntandane. So kuzofika ama-social worker kwathiwa kuzobhaliswa labo bantu abakanjalo abadinga impesheni umlanda-ke nje ngaleso sikhathi ulimele akakwazi ngisho ukwenzani fanele ngabe nje usesibhedlela u-admithiwe wamthatha wahamba naye wamgqokisa impahla enkulu waya naye eklinikhi la kwakufikele khona ama-social worker. Mayefika lapho ingane phela iyabonakala umuntu uyambona ebusweni ukuthi lo ulimele uhlukumezekile mabembuza ugogo yini ingane inani athi ayinalutho gogo khuluma inani ingane athi ayinalutho waze wagcina bakhipha ugogo basala ingane kwenze njani yakhala ingane ma u-social worker athi uyamkhumula impahla iphakama emhlane inamathele ithenje nanqe emhlane yini kwenze njani ingane ishoka ukuthi no bengade ngiresho ubaba wakabani so bangishayela ukuthi ngireshiwe ekhaya. Bagcina ama-social worker amthatha-ke aya naye eThugela Ferry bafika eThugela Ferry bahlala naye ngathola ikholi ngiseGoli bangitshela ukuthi ingane ila iyasho ukuthi ukhona wena ngicela uthi uze-ke uzoyithatha ngoba ekhaya lapha sisadinga iphinde ibuyele khona ngoba ihlukumezekile. Ngayeza ngazomthatha mangizomthatha sasesibonisana nodadewethu lama mina wathi ngcono ngihambe naye mina ngiye naye eThekwini ngiyohlala naye azobuyela esikolweni because mayehlala nogogo wethu ubengafundi beya namhlanje
ugogo ethi amthatha uvakasha naye kwenye indawo kadadewabo wahlala naye mhlawumbe about 2 weeks ingane ayiye esikoleni aphinde abuye ayiphuzisa utshwala ngenkani phuza la like ingane ayidlile ayiphuzisa utshwala. Yizo zonke nje izinto engibona ukuthi yizo ezikhula kuyena. Okay, mayafika ahlala la eThekwini kushuthi yayisiqala lapho-ke lento manje seyiyaflow egazini ukuthi kwenzakaleni kimi. Akaze azafunde mayifika la kwaba isikhashanyana esincane udadewethu emisa esikoleni wavele nje wadlebeleka ngento ngendlela ongayazi-ke okuwukuthi ngaleso sikhathi nami yebo khona ngangasemncane kodwa khona ukuthi ezinye izinto ngokuya kokukhula kolwazi mhlambe selikhule manje ngibona ukuthi uyadinga lo muntu lo usizo ngokwengqondo ngoba manje indlela akenza ngayo into eningi akusizona ezenziwa umuntu nje ophilayo like normal engqondweni. Wahamba wathola abantwana unabantwana abayi2 uke wangithusa-ke ngoDisemba odlule wangitshela ukuthi akabathandi. Wathi angibathandi like mina ngingababulala nokubabulala because angibathandi vele kwabantwana. So angimblamanga yena but ngiblame isenzo esenzakale kuyena ngoba lokho akekho umuntu ongazali ingane zakhe aqeda ngayithandi kodwa uneenga akathandi lutho olwenzakalayo like empilweni nje ngathi kungenzakala lento efunwa wena uyaphuza too much and umuntu womfana umshelayo noma ubani uyathandana naye kodwa uyabona ukuthi lento akusiyo ukuthi uyena yenziwa ienga ekuye ephila kuyena. So ngiye ngacanga umhambisa ngimfunela ema-social worker like eclinic. So abase-clinic ama-social worker uzodinga ukuthi yena aye khona abanye bemlandele mengafikanga. So ngacabanga ukuthi uButhuleleni maybe uye umuntu ongakwazi ukuthi amtholele usizo and akwazi ukumphusha azabe right. Yilokho-ke. Siyabonga sisi. South Africa niyaluza udaba lobuhlungu lingaphezulu kwamandla ethu but-ke akukho okusindayo. Siyasithemba nathi omdala ongabonwayo. Sona zonke inkinga lethu bakuthina. Siyasithandaza noma sivuka ekuseni ukulasiza sikwazi ukubhekana leyo nkinga. Usisi njengoba bathi befika nje sengibuya nawe ngala ngizozile usisi. Yebo. Sisinokwanda oyi-social worker oyi-therapist. She has committed herself ukuthi bazokwazi ukuthi usisi bahamba nayo yonke indlela yokumlekelela. Still sizama futhi uku-engage noDr. Lupanza nabo bazokwazi ukuthi beze bazo-eda usizo empilweni kasisi sibone ukuthi oba simdinga ephilile. So-ke isinikeze isithombe leso ukuthi i-GBV njengoba bengiqala ngithi ngisho ukuthi emakhaya ungabona ugogo ephuma nengane yophuza utshwala laphana but singazi ukuthi yini kwenze njani. Kuthiwa nje ugogo uyadakwa uhamba nengane but-ke i-future yengane isuke njani. Njengoba njengamanje uyabona ukuthi ubehamba nengane ephuzisa utshwala ingane mangabe idlwengulwa kuyena kunokuthi ikhulume ingane uyayishaya. But-ke nabo ogogo uyabona ukuthi ungabe mhlawumbe ama-awareness ayafika yini emakhaya kubona ogogo kungabhekelwa kuphela thina i-generation mhlawumbe ezemva kwethu ney'ngane zethu but abantu abadala basakhona emakhaya ngoba nabo bahlukumezekile abanye babo. But-ke usisi uzoba khona la sizomfihla kodwa ubuso just ukuvikela isithunzi sakhe yes ne-image yakhe ukuthi ingabonakali naye sikwazi ukukhuluma naye. Ngicela ukumletha nje okwamanje. Siyabingelela sisi. Yebo sawubona. Unjani? Ngiyaphila. Ngiyaphila. Usisi wakho lo Yebo sisi wami. Ngicabanga ukuthi uzokuzula kade ekhuluma. Yebo. Ungabe kuyiqiniso noma? Yebo kuyiqiniso. Kuyiqiniso. Yebo. Siyaxolisa sisi ngokwahlela. Wawungasibizelanga wena. Konke nje usubona uzudlula khona kunzima kodwa-ke nje engingakusho kona ukuthi usisi wakho uyakuthanda. Yebo. Osisi bakho babili bayakuthanda. Yebo. Sisi wakho na Yebo. Dadewenu. Ngiyacabanga ukuthi mhlambe naye angazi kukhona mhlambe akangakubeka-ke ukuthi uzizwa kanjani mhlambe ngesenzo esenzakele empilweni yakhe yini njengamanje ayifisayo mhlambe lokho akangakusho usisi. Into engidlule kuzona yakho zingihlukumezile namanje zisangihlukumeza
kakhulukazi nokuba sekhaya nakho kuya kungihlukumeza. Ingakho kwesinye isikhathi ngize ngigxile etshwaleni ngoba ngibona ukuthi uma ngiphuzile ile ngikwazi ukuthi ngibe happy khona. Kanti nasebusuku ngikhona ukulala. Ziyabuya yonke into kade yenzeka. Sengize ngisizwa amaphilisi kwesinye isikhathi ngibe namaphilisi ama-Allergex ngiphuze wona. Usizo lona ngiyaludinga. Bekunzima ekuqaleni ukuthi ngivume lithi ukuthi nginenkinga. Kodwa manje sengiyabona ukuthi khona inkulu. Ngiyajabulela lolu sizo. Siyabonga sizozama ukulekelela kulokhu labantu abakwazi ukuthi bahlukumeze ngokocansi akaze baboshwe basakhona bayaphila. Awusashona malume. Malume usashona iy'ngane kodwa yikhona zonke. Iy'ngane Lezo zazingishaya. la abakushaya bakhona. Abantu abahlukumeza ngokocansi bangaki? Bawu-2. Bobabili usakhona yedwa wakho? Ngiyacabanga. Angimazi nokumazi mina. Ugogo wena Gogo usashona. usashona? Omalume laba bona balimaza umama basakhona? Kuselo yedwa. Naso isithombe sokulimala kamama sisabe njengoba sinjalo. Ukuba kuqala sisibakho. Ukuthi angithandi ukufaka nami imibuzo kakhulu yabo. Angifuni ukuthi ukhopoloteke isilonda yabo. Kanti vele sesinabo abantu abazokwazi ukuthi isilonda badile naso yabo. Usisi wakho uthi njengamanje unezingane eziwu2 kodwa uthi izingane ufikele umuzwa ukuthi awuyithandi. Lokho ukusho ngenxa ukucasuka noma mhlambe ukusho ngoba kusuka ngaphakathi. Ngiyasho ukuthi ngisuke ngicasukile ngoba kwesinye isikhathi ngiyahlala nabo ngibathanda. Kodwa kwesinye isikhathi ngibadinga. Bazalwa babo yedwa? Baba bahlukile. Bayabasapotha obaba? Baba nomdala usashona walo omunye ukhona mara abasebenzi. Sihlala nawe ingane ekhaya? Ngihlala nami, ngihlala ekhaya. Uma ugoduka emakhaya ukuthi awukuthanda ukuba sekhaya la eThekwini emakhaya eMsinga lo ngokuthanda ukuba khona? Usemsinga. Ngoba labafana bekushaya uyababona? Kwesinye isikhathi ngiyababona, kwesinye isikhathi angibaboni. Kubona nje impilo ndiyaqhubeka mhlawumbe baxolise ukuthi babenzani kwena? Siswami no sizokulekelela ngane wethu yabo. Ukuthi nempilo yakho ibe esimeni usawumntwana usamncane usamusha unekusasa eliqhakazi lempilweni yakhe akekho umuntu wesifazane odeserve lokubuhlungu osudlule kubona. Nani-ke bosisi nonke ubaba wasekho? Ubaba kahle kahle mina naye sizalwa ubaba yedwa. Uma wethu wayesehlukene nobaba wasethola yena-ke kodwa na ubaba wakhe ugcine eseshonile nathi owethu ubaba washona. Okay. Ekhaya komanye saya? Yebo siyaya. Ukhona umalume omncane sihlala naye nomalumekazi esihlala naye ekhaya kuyena oye wathi asilandele izingane zakhe usisi sizilande kubo kwakhe lazalwa khona endlela ade zihlukumezeka ngakhona nakhona. Wayeyithathe ngoba naye kuukuthi uyabona izinto azimhlanganeli waseyithatha wayozibeka kubo kwakhe zahlala nomama owegana ubaba wakhe kanti azizuphatheka kahle izingane. Mayithi uyafika wathola lencane inemvimbo ngathi bishaya ngemvubu. Mayingishuthela ngase ngizama ukukhuluma nomalumekazi wasethi umalumekazi cha ingane azibuye zize ekhaya yena usanda kufika vele uzogana ekhaya ubengekho ekhaya ikhaya nje belingekho actually belivaliwe. So manje ngoba selikhona ikhaya nayo umalumekazi ukhona wathi cha buyisana izingane ngizohlala nazo mina nilethi ikhadi lazo legrant. So ngaloku ukuthi ke usisi isimakiso kunengane yakhe engaholi igrant lendala uyizale enganali ipasi. Uma eyoshaya ipasi
kwamele ukuthi ahambe phela ngithi meqeda ukushaya ipasi liphuma ahambe ayokwenzela ingane isitifiketi ngoba yabona lama process ayenziwayo manje ukuthi kumele uye esibhedlela before Home Affairs nani nani akangakwenza nje yonke leminyaka ingane yakhe beyithena 9 years kulo nyaka ayiholi so ngamzama ukumncenga ke ngoba umuntu okanje udinga ukuncengwa umncengo umenza bemkhulu kuwena ngamncenga wahamba wayesibhedlela bamenzela incwadi eshoyo ukuthi ingane cha wayizalela la wahamba wayoyenzela isitifiketi bamenzela isitifiketi okushodayo njengamanje ukuthi afanele abhalise ingane igrant isinesinzukwanyana yona isikhona isitifiketi kodwa akazazayo kuyishayela ke indaba ye-grant ayiholi ke leyo hola leyo and yena nje bengasebenzi ibuye futhi ibe umthwalo kamalunekazi nayo leyo no it's fine sizolekelela lokho ukuthi ingane ikwazi ukubhalisa i-grant yayo yebo sizolekelela so umalume lo wayengekho nakulo mama awumalume lomncane cha akazi nje akukho nje futhi nanokuhlukumezeka esake sakuthola ngaye even nje ukuthi mhlawumbe kuthiwa uyakushaya egcekeni cha umalume nje oright nje kithi nje womzali wena kumuntu omzali solokwathi inhlo umzali kithi umndeni kodwa sekwazama ukuthi nenze mhlawumbe kuthiwe inhlambuluko cleansing mhlawumbe ukuthi nani nikwazi ukudla kulesi simo ngapha noma uthi nithi wabulawa uma unabulawa umalume yebo angithi yabona into esemndenini le ukuthi ke kube khona mhlawumbe indlela khona nikwazi ukubuyisana kudluliwe into mhlawumbe yokwenza ukuthi bona bobabili bangabi right bangadluli kiyo ukuthi abazanga inkosi unyazi lwezulu luthumele ekhaya lathumela omunye umalume wethu ukuthi akwenziwe lenhlambuluko kushuthi uShembe wayibona lento wasethumela omunye womalume aba umndeni wethu owumvangeli esontweni wathi akayikhaya kunenhlambuluko enkulu kumele yenziwe maye efika ekhaya kwabiza umndeni laba babengekho bobabili mhlambe yiko lokho kuzobenza bona bangabi right mhlambe mina ngibonayele ngi-right ukudlula bona ngoba mina umalume lo khona kulaba ababulala umalume mama wakhuluma phambi kwami wagcina waxolisa ngakhala kwangathi khona umama eshone manje ngicabanga ukuthi ngabhodla ngaleso sikhathi khona uyasonda cha akasonti umalume loyo akasonti wathi bangani mama ukuthi into yazibaphoqeza bakulo muntu esingani wazi wakhonye lokho uthi nje kwaba ukushuthi lo okugcina esedlwengula ingane unkosikazi wakhe wafike watshela indoda yakhe ukuthi yazi ukuthi umakasenzi njengoba kade engekho namhlanje emini ubengayanga uthukela nje bethe uyothukela uyobheka lezi ngane eziboshiwe ubeyothengela nina abantu nizobulawa uwe ubaba kaCebo umdala nizobulawa namhlanje ziyeza izinkabi zizonibulala kodwa ireason ayikekho futhi uyivezayo ukuthi iyini manje wasuke wafakazisa lo makoti mayixoxa uyifakazisa ngomuntu owudadwabo kaMango okumndeni ojwayelene kakhulu noma manje yabona umuntu mezofakazisa ngomuntu onjwayelene kakhulu bayikholwa base bethi ayi akabulawe kwanamhlanje ngokusho kwabo bathi hayi sathi akabulawe namhlanje isibhamu sisodwa esikhona esineyinhlamvu ezingaphelelanga so mabefika vele ekhaya bazobulala vele isibhamu sasisodwa inhlamvu zaphelela eminyango uma begqekeza umnyango ngoba eyodwa bayishaya ewindini inhlamvu eziningi bayishaya eminyango ngoba begqekeza umnyango ungavuleki mabengena ngaphakathi kwakusela inhlamvu ezimbili esibhamini eyodwa bahamba babaphuthaza babacinga umhambe isilenda ke ethanda ugunda ekhanda shuni mabe baphuthaze bomnyameni bamthola yena mabemthola bamdubule ngenhlamvu eyodwa kwasale eyodwa esibhamini wasephuma mayephuma ngoba bebebaningi babenganaye lo kuphela isisi babe nogokwethu omzalayo kunezingane nje eziningi abazukulu kunomalumekazi ababe-3 ababelapho benezingane ezincane mhlawumbe enye ina 1 month maybe enye ina 1 month mhlawumbe 2 weeks enye mhlawumbe ina 2 months zaziqeda ukuzalwa zizalwa umalume oyedwa esanda kushona naye lo malume abashiya bekulela so laba mabephuma bebaleka kushuthi bamile omalume babacashele ekhoneni uma bephuma bayababala kanti khona umngane kaMa olingana nje noma wacishe kwashona yena ngephutha ngoba wathi mephuma bafuna ukumbamba wathi angisiyo uCiphile
base bemdedela mabemdedela wasephuma umavele uphuma ulandelwa ingane yakhe encane uthi uzama ukubaleka umlenze awusavumi bamshaya emlenzeni bambamba lapho-ke basithela naye ngale ngemuva bafike khona bambekele iy'nsimbi lezi zokubiya lezi zokuthiwa iy'tandadi ney'tini yilapho abafe bamphihliza-ke khona babengasamdubuli-ke lapho base bemphihliza lo oshoyo umalume mecela uxolo uchaza le ndaba uthi mina bengimnesibhamu nale nhlamvu eyodwa ngigade okungase kuqhamuke kusiphazamise bamshaya-ke until waphela-ke kanjalo so wasekugcineni ecela uxolo-ke wathi ekugcineni bathi mase bembulela uma basebethola ukuthi kwayikona lokho kwakwamanga umakoti lokho yena uqathile angithi umalume nje obashona nje usehlala kha kubo-ke umakoti lokho yena umphehlo yebo usehlala ekhaya usakhwani yambona angikaze yazi anginayo inhlanhla yakhe yokuhlangana naye kodwa nje sihlala nje uma ngisekhaya ngiyabuka nake lapha phesheya ekhaya kubo nengane yakhe futhi uma kwenziwa leyo nhlambuluko ingane yakhe yayikhona kodwa ngoba manje uma isithinta unyazi lwezulu kimi-ke kubaleka igazi ngoba mina kimi unyazi lwezulu luNkulunkulu ngathi kiyo indaba ebikhulunywa la ekhaya kusiye yethu bekwe kaShembe ngicela uma wakho ungalingi accuse ngale ndaba and ungalingi uma wakho umtshela ukuthi bekuthiwani la ekhaya ngoba kusiye yethu la bekwenziwa inhlambuluko yasezulwini ukuthi sithethelelane ngoba ekugcineni noma singabanyanya kodwa ngesimvusa ngithi uma noma sesibanyanyile sekunjani ngicabanga nje yaphelela lapho-ke indaba yakhona-ke okay no siyabonga sisibonga ukuthi sizokwazi ukulekelela nabo nosisi nomunye nasinda ukuthi ufuna uyithole ikhanseling uyayidinga ema okay no siyabonga tatwethu siyabonga nje siyabonga ukuthi sivakashele sibonga nawe isibindi sakho nje ukusukuma usukumela iy'ngane zakwenu nekhaya lakwenu siswami sabashaphi yazo yes yabona umuhle kalo umhle lapha mina ngiyakwazi yile ababukayo nje bangaboni ukuthi ngathi uprincess Diana yes ya no sizozama siswami sizokulekelela siswami impilo izoqhubeka siyabonga South Africa siyabonga